Ungabe imali yakwa Road Accident Fund engiyithole ngokulimala kwami engozini okanye ngayithola kade ngilimele engozini yomgwaqo okanye engozini ethile. Mpunga yesintu ngifuna ukwenza umsebenzi wokubonga. Ngibonga imali yakwa Road Accident Fund. Sithini isintu mpunga yesintu ungangichushisa ukuthini esimeni esifana naleso? Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthini isintu. Amafasha bashosile. Bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Mpunga yesintu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesabu ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba limabanga likaThumbula Tjatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonja kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombi siyamncumela utsizwa siyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sasivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqama umsathe kankane lakhala lathi ngaha lithe selositha lathi ngaha umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo mamatheka kuthi faca muthu entombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixega isimini omaqede sikhohla amasokazi. Angikubingelele ngikwamukele umbukelo wempunga yesintu TV uma ukuthi umusha kule channel ngiyacela ukuthi usubscribe ku channel yethu wenzele ukuthi yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo efundisayo ngesintu sethu ukwazi ukuthi uyithole. Zikhona futhi bafowethu nencwadi esizilobayo seyimpunga yesintu ziyatholakala noma ngabe kuphi sike senza inhlelo zokuthi sikuthumelele zona. Kule channel ke bafowethu sifundisana izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu bampisholo. Ngohlala ngaso isikhathi ngikugcizelela lokhu ngesizathu sokuthi kuyenzeka kube khona umbukelo omusha kwempunga yesintu kufanele ayazi inhloso nqandi ye channel ukuthi kwenziwani. Sifundisa isintu sethu thina njengabantu abampisholo sike sikhalimane sichushisane lapha nalapha ukuze konke sikwenzayo masisondele emagcekeni imizi yobaba bethu sifike sikwenze ngendlela ezokwenza ukuthi amathongo ethu akwazi ukuthi athakase singathi senza umsebenzi emagcekeni imizi yobaba bethu bese emva kwaloko kuvela ingozi emva kwaloko kuphela imisebenzi emva kwaloko kwenzeka izinto ezingezinhle. Uma kwenzeka konke lokho kusuke kunogwaja omhlophe ugijima ehlungwini ukuthi indlela esenze ngayo iphambene nendlela ebekufanele ukuthi senze ngayo. Ingakho ke kukhona le channel impunga yesintu TV kukhona nempunga yesintu ngoba uma umuntu ufisa ukuthi wenze umsebenzi emagcekeni omuzwa kini kubalekile ukuthi ufike kwimpunga yesintu okanye uhambe uye kulowo muntu okholelwayo nowaziyo ukuthi uzokwazi ukuthi akuchushise ngokwesintu akutshele ukuthi lo msebenzi kufanele ukuthi wenze ngayiphi indlela ukuze uzokwazi ukuthi ube impumelelo. Namuhla ke bafowethu kuyimpunga yesintu ngifisa ukuthinta udaba olubalekile kakhulu. Ngiyakholela ukuthi luzobaleka kubona bonke ababukeli bempunga yesintu ngoba abanye abantu uthola ukuthi lo daba esizokhuluma ngalo liyabathinta, abanye uzothola ukuthi mhlambe lithinta othile wakubo. Namuhla bafowethu ngifuna ukukhuluma ngendaba yemali yakwa Road Accident Fund. Ngifuna ukukhuluma ngaleyo mali bafowethu. Kwenzeka umuntu uthola ukuthi uzovelelwa ingozi. Uma lo muntu evelelwa ingozi alinyazwe imoto, umelinyazwa imoto alulame, umelulama bese emva kwaloko kube khona leya mali ekhishwayo eba isincephezelo esukisuka kuHulumeni. Le ayinikwayo kuthiwe ke nayi imali njengoba wavelelwa ingozi nje nayi imali. Leyo mali ke iba isincephezelo esuka lapha kwa Road Accident Fund. Umuntu ke kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzosifaka isicelo saleyo mali. Uma sifaka isicelo saleyo mali ingavumi mhlawumbe ukuphuma. Omunye aze athinte emsamo mhlawumbe ecela ukuthi uyacela abantu abadala ukuthi leya mali esincephezelo sakhe
uyacela ukuthi idedeleke. Omunye kungafiki ngisho lapha ekutheni ukuthi ahamba azayi ngisho emsama yocela ukuthi uyacela ukuthi idedeleke. Ngikusho lokhu bafowethu ngoba sekukaningi kakhulu ngikhuluma nabantu athi umuntu impunga yesintu mina ngalinyazwa imoto mangilinyazwa imoto ngafaka isicelo sokuthi ngithole le mali yesincephezelo kodwa yabambeka yangaphuma ngaze ngahamba ngaye ekhaya singafike kwashisa impepho kwacela ukuthi ke kuyacela ukuthi le mali yami yesincephezelo ikwazi ukuthi iphume ngoba ngalimala. Uhulumeni uvele uyazikhipha imali ngenhloso yokuncephezela labo bantu othola ukuthi babe kade bilimalile. Bese emva kwaloko ke lo muntu abesethi impunga yesintu ke naku ke manje imali isiphumile. Phumile manje impunga yesintu imali iningi kakhulu. Ngifisa ukuthi ngibonge impunga yesintu. Kungabe imali yakwa Road Accident Fund engiyithole ngokulimala kwami engozini okanye ngayithola kade ngilimele engozini yomgwaqo okanye engozini ethile. Kungabe leyo mali impunga yesintu kufanele yini ukuthi ngiyibonge? Impunga yesintu ngifuna ukwenza umsebenzi wokubonga. Ngibonga imali yakwa Road Accident Fund. Sithini isintu impunga yesintu ungangichushisa uthini esimeni sifana naleso? Bafowethu nodadewethu. Asikubeke ukuthi ukulimala komuntu elimala engozini yemoto akuyona into enhle futhi akuyona into esiyifisayo thina njenganabantu ukuthi sehlele into efana naleyo. Uma bafowethu ukuthi sekuphume imali ngenhloso yokungicephezela akusho ukuthi mina njenganomuntu angibonge yona imali. Angithi mangifike emagcekeni omuzi wakithi ngithi nina bosibani bami ngizobonga imali engiyitholile yokunxeshezela. Cha, akufanele bafowethu ukuthi kwenzeke kanjalo. Akufanele ukuthi kwenzeke kanjalo. Ngeke ukwazi ukuthi uyibonge imali yesincephezelo oyithole kwa Road Accident Fund. Akufanele ukuthi mawufika emsamo ufika nembuzi uthi ngizobonga imali engiyitholile yesincephezelo. Akwenziwa kanjalo. Uzokhumbula ukuthi ithongo njengoba uphila kade wehlelwe ingozi umuntu okulekelele ekutheni usinde okanye umuntu okulekelele ekutheni ukwazi ukuthi uphephe kuleyo ngozi yithongo lakho elihamba nawe. Ilona elenze ukuthi le ngozi le ingahambi nawe okanye ingawuthatha umphefumulo wakho. Yingakho ke kubalekile ukuthi nakuba sekukhona imali ingabi iyonanto ehamba phambili kuwe kodwa into ekufanele ukuthi ihambe phambili kuwo yithongo lakho ekuyilona elakuhlenga engozini. Yithongo lakho futhi eliphinde lakwazi ukuthi lenze ukuthi leya mali esincephezelo ukwazi ukuthi uyithole. Kuyiphuthe elikhulu uma ukuthi wena uzothi usunxeshezela usuyitholile imali seziphumile izimali bese wena ufika uzobonga imali. Akuzwakali kahle uma uzothi ngiyabonga nayi imali engiyitholile ngiyabonga ukuthola imali. Akuzwakali kahle. Kodwa ukuzwakala kahle ukuthi ngiyabonga nina bosibanibani. Ngibonga kunina nonke mathonga le ikhaya aphethe ukukhanya phezulu kwempilo yami namathongo ekuyiwona amakhulu phezulu kwempilo yami angenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngisinde. Ngibonge emathongweni angisindisa ngenkathi ngehlelwa ingozi. Wezwa lonto awukwazi ukuthi ubonge imali. Kufanele ukuthi ubonge ithongo ukuthi lakwazi ukukusindisa engozini yemoto okade ubhekene nayo. Uphinde futhi ucele ukuthi uyacela ukuthi liphinde futhi likuvikele nangomuso. Uyacela ukuthi ungaphindi ubandakanyeke ezingozini ezithile ezizogcina sezithatha impilo yakho. Ilapho nje bafowethu ngiyimpunga yesintu bengithi bafowethu ake ngithinte nje lapho ngoba bayashaya abantu kakhulu bayabuza ukuthi impunga yesintu imali yaka Road Accident Fund iyabongwa yini. Cha, musa mfowethu kuya kobonga imali kodwa bonga ithongo lakho ekuyilona elikwenzela konke ekuyilona elakuhlenge engozini ekuyilona futhi elenze ukuthi ukwazi ukuthi unxeshezele. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokuthi nobukela umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Na umfanekiso oqoshiwe uthathe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Asiqhubeke ke futhi bafowethu sizithenge incwadi zempunga yesintu ezifundisayo ezinikeza ulwazi lwesintu sethu thina njenganabantu abapisholo.
Mawukuthi uyafisa ukufika uzohlala phansi nempunga yesintu emphelandaba wempunga, uyakwazi ukuthi ushayele zona inombolo lezo lokuzibona zivela la, ufike sizoxoxa sichushisana ukuthi inkinga yakho siyixazulula kanjani. Asibonge kakhulu ke bafowethu bonubukela umfanekiso oqoshiwe. Ngiyacela ukuthi nidlulisele nakwabanye bese niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.